Sathanda ukubingelela abalandeli beshane sesichaza ngophuthuma nami nguHlengi Wesibongo Wambotho. Namhlanje ngizofisa nje ukuthi ngeke ngichaze indaba ethi uzozazi kanjani wena ukuthi uyaxhumana nabantu abanikazi bey'ntaba futhi bamanzi futhi bomkhathi phezulu ngokwezimo zey'mvula nokuthi uzokwazi kanjani ukuthi wena uyakwazi ukuthi ubone uma kuzoba khona izikhukhula, izitsunami, konke lokhu engike ngakubala kula mavidiyo lawa adlulile ukuthi uyakwazi ukuzwa izimo zomoya uma zizoshintsha zilimaze noma kufanele ukhuze noma ngabe kuthiwa zizoduma sekuhlangenele phezulu. Ukwazi ukuthi uyakwazi ukukhuza lokho uNkulunkulu uyakusebenzisa wena ukwazi ukuthi zonke lezi zinto zikwazi ukuthi uzilawule ngaphansi kokuthi wena usutsheliwe noma usubonile. Uzobona kanjani-ke wena ukuthi zonke lezi zinto lezi zowu-5 ngabala amanzi, ngabala umoya, ngase ngibala inhlabathi, ngase ngibala umlilo, ngase ngizobala iqhwa. Uzokubona kanjani-ke wena ukuthi ungumuntu okwaziyo ukuthi uthunywe noma ube nomoya okwazi ukuthi uthumeke ukufika kulezo y'ndawo. Dibana nabanikazi bezintaba nikwazi ukukhuluma izwi elilodwa noma indawo eyodwa. Iyabakwazi bakutshela ukuthi kuzokwenzeka into ethize endaweni. Uma ungumuntu kanjalo uzozazi kanjani noma uzibona kanjani? Ngeke ngithi ubonakala kanjani? Wena uzozazi kanjani ukuthi iloyo muntu? Okokuqala, ngane yakwethu, uzoyikhumbula esigabeni sakho ungakazalwa noma uzosikhumbula futhi usuzaliwe ebuncaneni bakho, yabona? Uzokwazi lokho, uzosikhumbula usemabangeni nje aphansi kakhulu. Ngifuna ukuyisheshisa nje le vidiyo kungabe sengikhuluma nkani. Uzosikhumbula ungakafiki wanyathela emhlabeni, uzokwazi lokho. Okwesibili, uzozazi wena uzikhumbule wena usezindaweni eziningi zey'gaba ezithize wakwaphila kuzona phambilini. Kuzokwenzeka, angisho ukuthi kona konke, kodwa uzobona ukuthi ikona kuphi wena okwaziyo. Ngenzela ukuthi wena ngane yakwethu uzikhumbule ukuthi wena konje ungubani. Uzosikhumbula usey'ndaweni ey'hlukene zezigaba zezindawo noma zamazwe owakwaphila noma wahlala kuwona kudala. Singabala mhlampe futhi uzosikhumbula ngey'gaba ezithize zabantu ngeminyaka ethize ukuthi hawu, esikhathini esithize mina ngangifunani lapha, mhlampe ngizocela ukwenza isibona ngey'khathi zonkosi uDingane, mhlampe inkosi senza ngakhona. Ungakukhumbula lokho, uphinde futhi ukhumbule ukuthi hawu, ngesikhathi soMose noma isikhathi soNoah. Uzokukhumbula lokho, uzoba nakho kuzofika kuwena ukukhumbule kuphela, uphinde ukukhumbule, kodwa ugcine usukhumbulile ukuthi cha, engazi kwakuwena lo. Uzoyikhumbula izinto ey'kanjalo, uyabona? Okwesibili, okunye, uzokwazi ukuthi emhlabeni ophila kuwona ukhona uNkulunkulu ngqo wakho okuyena, vele uzomazi ngoba lento oyiyona ilawulwa nguye. Okwenzeka emhlabeni konke kwaziwa nguye kuqala ngaphambi kokuthi athume nini ukuthi hambani niyobheka endaweni ethize ngase kube khona umonakalo. Hambani niye endaweni ethize sekwehle amadimoni. Gijimana yalo afuna ukubulala noma afuna abantu. Gijimani nendaweni kanjalo. Gijimani niyolanda osibanibani. Gijima. Uzomazi-ke shuthi uNkulunkulu wakho ngqo. Angisho ngoba nakho uhamba kakhulu isonto ukuthi uyathandaza, uyamazi uNkulunkulu uthandazayo. Khuluma ngokuthi mina uzomazi umqondo uNkulunkulu wakho ngqo ukuthi usibanibani oNkulunkulu wami okanje uzohlala akuvakashele, ahlale aziveze kuwena. Yabona? Ukuze ukhulume ngento oyaziyo, uzokwazi wena lapha emhlabeni ukuthi kunezingilosi ezihamba ngenyawo. Uzothi uhamba esikhathini esilandelayo ugcine ukuthi nayi ingilosi okwakukhuluma ngayo, uthole ukuthi yona ayikakazikhumbuli. Awuvunyelwe ukuthi ugijime uyokwenza sengenze ingilosi isiyalezo. Awukwenzi kanjalo, uyalinda ngoba isuke ithunywa naye eceleni. Ngale ndlela esuke ithunywa ngayo uzokwazi wena ukuthi kuney'ngilosi ezisebenza umsebenzi kaNkulunkulu ngemuva zisebenzela abantu, kodwa uphinde uhlangane nazo la ngezinyawo. Uzokwazi lokho, yabona? Uzokwazi futhi wena ukuthi zikhona iy'ngilosi ey'hlala phezulu engavunyelwe ukuthi zehle phansi, ezehla ngoba nakho zizothatha imiphefumulo yabanye abantu ngoba ithunyiwe. Uzokwazi lokho. Uzokwazi wena ukuqonda ukuthi, ngisho ukuthi lo muntu wenza nje, uzokwazi wena ukuqonda ukuthi namhlanje ngazuthi ngizogula, namhlanje ngathi ngizophatheka buhlungu, namhlanje ngathi khona umuntu ofuna ungenza into embi, namhlanje kufanele ngathi yonke lento le uzokwazi ukuthi wena uyibambe zonke lezi zinto. Uma kukujombile uzowuzwa umzimba wakho udikiza. Uma ukuthi ukhona into ethize ezoba nokugula, uzozwa udike noma uzokuphatheka buhlungu, uzozwa uzoba khona iy'mpawu ezikutshelayo umzimba wakho wonke ukuthi we uzophatheka buhlungu, wena uzoba nenkinga kanjena, wena
uzothola imali, uzojabula. Uyakwazi lokho umphefumulo wakho mase utshela umzimba uma unganakanga, uyabona? Zonke lezi zinto usuke uzozazi. Uzowuzwa umoya nje noma ngabe kuthiwa umoya ofuna ukuletha amakhaza, uyabona? Noma ushaya nje ukahle, uvele wena usuke usho ukuthi, hawu yazi ngathi kuzoba kanje. Uzokwazi ukuzwa ubambe loyo moya okanjalo. Uzoba nazo izinto ey'khulumayo ukuthi, hawu yazi uma ngikhuluma into ukuthi, hawu usibanibani ngathi uzoba nenkinga. Kuthiwa yini? Uthi wena hhayi ngibone into ekanjena. Mhlampe ungaze usho ngendlela ethi mhlampe uphophile noma ubonile noma, kodwa izinto ozikhulumayo isikhathi esiningi ziyenzeka ngoba usungay'cabanganga, usuke usutsheliwe ngazo. Umoya wakho usuke ufana nokuthi usuke usufakelwe zona, uyabona? Lezo zinto ziyaxhunywa kuwena ukuthi sibanibani ukhuza, sibanibani kuzokwenzeka ukuthi, sibanibani. Wena abantu kuningi labantu uthole ukuthi badlulile esikhathini esifishane, uzothi made ehamba nje emhlabeni afike kuwena, dlule kuwena, uzokwazisa ngabe kuthiwa isihlobo sakho, ngoba kuthiwa sona isihlobo sakho. Zibuze-ke lokhu engifuna ukugcina khona, angifundi ziningi into engayibali, kodwa bengibala nje lokhu okuncane. Zibuze ukuthi kungani bonke abadlulile emhlabeni uthole ukuthi bazodlula bakuvakashele noma ngabe kuthiwa beningazwani kangakanani, noma ngabe kuthiwa beniqhele kangakanani. Oshonileyo nje uma ukuthi wawumazi, uthola usuyambona. Uphinde futhi abazodlula, akukona ukuthi ukuhlakanipha kwakho, akukona ukuhlakanipha lokhu, uyabona? Umoya wakho usetshenziswa uNkulunkulu ukusebenza umsebenzi wakhe ngawe. Angikhulumi ngomsebenzi mhlawumpe ukuthi uyashumayela noma uyacula noma wenza, khuluma mina ngala esuke elungisa khona umhlaba, ey'lungisela umhlaba wakhe ngawe, noma ethuma iy'ndawo, iy'lwane ey'thize ngawe. Akusebenzi muthi-ke lapho, uyabona? Lapho ethuma khona wena uthi nanka amafu azokwenza ukuthi sekuxabene abantu abathize endaweni ethize nosibanibani wadinwa. Khuza-ke ngoba impela ezosuka la njengamanje ingaze igcine yenza abantu abasemhlabeni belimala. Ubone lihlangana izulu lithi. Sukuma-ke phela wena ngoba khumbula ukuthi ngikutshela ukuthi zonke izinto ziyaxhuma kuwena. uNkulunkulu ukwenzile lokhu, wadalwa nako wena lokhu, uyabona? Uzokhuluma nabantu abakhulu ngendlela yokuthi bazifikele kuwena. Uthole ukuthi kuzofika mhlawumpe amakhosi amadala adlulile, hhayi ukuthi uzogijima mhlawumpe kuthiwa uyahamba uyakhona, bakuvakashele. Uzokwazi zonke lezi zinto. Ngaleyo ndlela bafowethu kuningi engakubala, angifuni futhi umkanta, angenzela ukuthi nje umuntu akhumbule lapho kancane kancane, azikhumbule ukuthi umsebenzi wakhe awudalelwe uNkulunkulu usawukhumbula yini noma usekhohliwe noma awunandaba yini, yabona? Akunankinga uma ungenandaba, yabo? Futhi akunankinga uma ukhohliwe. Inkinga ukuziba wazi ukuthi ungubani wena. Shuthi ngezinye iy'ndlela uNkulunkulu uma ekuthuma wena uyaziba, uyabona? Musukuziba lokho okuncane okutsheliwe kusukumele ukulungise noma ukuzama ukwenza, futhi zifuna uzithole uzibheke, yabona? Zibheke ukuthi wena ungakuliphi uhlangothi. Ngaphandle bafowethu kwengcebo nani, ngiyababona abantu abafuna umcebo. Akusithina sonke sisemhlabeni vele esifanele sicebe ngezinto esinazo. Kunabantu abacebe ngokomoya lo ngikhuluma ngakho, ongeke uze ukwenzele ukuthi abanenkanyezi ekhanyayo, abayibona uNkulunkulu asebenza ngabo, yabo, ukulungisa umhlaba. Abaneliswa izinto abanazo, yabona? Abanalokho abasuke benakho, abangenandaba nalokho okunye, ngoba inalento ethi konke vele lokhu okula kuyizeleze kwabaphilayo uma bezokushiya bona ngendlela abasuke bekubuka ngayo, uyabona? Ngaleyo ndlela baneliswa noma bajabuliswa ukuthi bekwazi ukuzixhuma, bebuke, bekhulume nomhlaba. Bajabuliswa ukuthi bayakwazi ukuzwa izwi lezinyanga nezinkanyezi may'khuluma noma zimemeza. Bayakwazi ukwenza lezo zinto ezikanjalo. Makanjalo bafowethu, uzibheke nje, uzifune ukuthi awukho yini lezi zinto ey'kanje. Uma uze ey'ntweni ey'kanje, zama ukuxhumana nomhlaba, xhumana nomhlaba. Ngiyabonga bafowethu, sale kahle.